Iteki lakho licheke njenge-future yakho. Ngathi awugezanga from last week. Alright. Lo uthi ngathi nginduni nenkukhu ebusweni lapho ibhuku ngathi ulala ngalo nejizi. Uthi ngwashamateki lapho awakhe ngathi plastiki angazi lasemateki lawo afana nobuso bakho. Lawo. Yeah, wena. Smash everything Jaka. Ngeke. I'm sure ukuthi I go deeper than her hole. What's good, what's up people, it's your boy Mfana Mawa back again with another episode. Today we present the Young Special Pass Kulisa Park edition. Once again guys, thank you for 2k subscribers. Don't forget to like, subscribe and share. Comment, yeah. Skala ngakuphi? Nice, skala ngapha. Asiqala ngapha. Fethu uzoshika malakho usho ukuthi utholakala kuma socials wakho bakufollowa kuphi, then sayithuna ngithi. Asiye. What's up good people, is your boy X-Men Mthito nama X amaningi ngisebenzisa iMax ngoba ngithanda X-ray guys. La Mthito amati yangoshile nyabaleko yabo. Thiso babona fi. Thiso babo. Yeah. Uqala ngaba fila guys. Qala la. Siya nayo le. Yeah sure. Khamba ngotman. Nobani? Umayi feel. Feel. Awuchami. Feel angeke ngikwazi ukusmesha umjito ngithola. Feel pass. Ayina kube ngathi induni enkukhu ka. Feel angina flow. Push iteki ne. Yeah. Angina flow. Hello. What's up? I'm sharp. I feel cute yo. Your voice. Yeah. I feel lengusinhle ne. But ukuthi inkinga yayo ngiyathanda ukuzenza ama-screw ne. Wagcoka kanje. I like mfethu ibhluko lakho kube ngathi curtains. Ngiyazala anyway asikhula lapho session. Pass Smash feel. Kanam. Hello. Yeah, kanama. What's up? I'm sharp. I cute. Voice. Smash. Smash. Hello. What's up? Nami ngisharp feel. Anyway, ngikhenyela ama pimples wakho. Kube ngathi insipho ehlezi 5 years ngasebenziswa. Nothing can say I feel. Anyway, pass. Yeah, sure. Okay. I'm none. I outcharm the feel. Oh. Afuna ungena ngale. Ngiyadlala. Animsavi. Good. Voice. Yeah, sure. Okay. I'm none fit. I feel you long enough now. When I call. Okay, fit. Ubani feeling ikam. Msithu. When I'm fit noma bangahlanganisa imix ye German Shepherd ne Hayin. Ngeke kuphuma into ecine njengawo. So ngathi sikhumba ehlezi 7 years. Shawe la. Yeah, cuz. None. Manje uthini ngentshebe ingaka ebantwaneni? Nami ngithi ngizobadla labantwana abancane. Bathanda ibotho vele. Bathanda ibotho. Uzobadla manje mina ngizobabonisa ukuthi hayi ibotho uzibayenzela kancane mfethu. Like wena kube ngathi gorilla idinga abazali. Yeah, so okay, nami angina flow beef, angina flow. Da. Oyi. Yeah, buddy. Yeah, sure. Okay. Ka ungithi abantu abahamba wena uzosala ku. Feed. Feed. Next mntana angina flow. Yazi I flow boy. Yeah, feed amna. Feed. Thank you. Guys, kala nongfollow from TikTok, IG, all platform tholakala ngo Young Corrupted Boy guys. Kala ningfollow yabo. Go to 5k ku TikTok there guys. Young Bani?
corrupted boy. Young corrupted boy bafethu ningakhohlwa ukuthi nimfollow lapho ne. Sesingapha manje. Ekusengiphethe bala. Yo, what's good? It's your boy Vulavala Mayini. Tholakala ku. Facebook, YouTube, TikTok. Anginawo ama-handles vele sure. Uyayithuna. Ukuqala ngadako Khotman. Uqala ngani? Uyaziphelele. Come on Khotman. Angina-cheats man Khotman. Come on Khotman. Kahle kahle ngifuna ukuyangada manje ngifuna ukuqala ngayiyo. Kuhamba ngolayini. Ama-chance. Kunta ama-chance. Ayikho into ofuna ukukhuluma babo. Lo uthi ngathi ngiyinduni nenkukhu ebusweni lapho ibhuku ngathi ulala ngalo nejizi. Uthi ngwashamateki lapho awakhe ngathi plastiki angazi lase Amateki lawo afana nobuso bakho. lawo fidi nyavuma wena ubuso bakho bufana neteki lika Khotman. Ite wena ubuso bakho bufana neteki lika Khotman fidi. Sure. Kuzwakala ngayiyo Khotman. Brian Fide ngithola. Kumele ngada. Ya chuma sengapi. Ufuna laba kahle kahle. Laba boyi3 kanje ne bahlala eDurban Deep ngizontshela. Lo inyama enhloko udliwa bomarket. Lo ipilisi lamathambo udliwa abantu abadala. Sengizomcolela kufani mohlenyana yabo. Makanaye nje file laqina akekho nesaka la iduze simboleka geze fast. Guys, mina bengisacelele mic la ngenza mistake guys. Lo tosanga khona. Uye unamanga kayenzanga mistake smash vele bayafanelana. Ya vele njalo siyafanelana. Guys, ngicela ukusho la ngenza mistake yabo. Guys, lona njengoba ngakhona feel. Yini mfethu like kubuza like umuntu wami ngothi. Ngisho abamfana basengoja mfethu G-Sport bayithathile bayibeka entameni kulo. Yeah, feed hayi. Yaqava ikepa shots. Yeah, bafethu it's your boy Vulavala Mayini. Thank you. Fika uyavala. Vulani kancane. Guys ngiyanicela. Ngicela sikhulumeleni phezulu ukuze like kuzoba neorder yabo. Beye kuvalisekele like ngifuna abantu bezifani kahle yabo. Cha sikhulumeleni phezulu guys. Nangizongikhuluma kangakanani? Ekusengiphethe bala? You uphethe make short, MC short, CEO make short. Awuzazise nje amtholakala kanjani ama socials wakho kama handles bese uyabakhela. Hey show. Django YouTube. It's your boy Ubade Siya aka CYAMC short. Ngiyangithola lapha ku YouTube i-channel yami khona. Abafethu bathi lento le ngesilungu easy peasy lemon squeezy Japanese. Banamanga yazi ngiphetheni mina la. Ngiphethe ibeast bafethu ngaphakathi kimi. Last but not least sambe sobabona. Ayisho ka. Boys. Kren bari lam. How now flop now boy. Lo mom. Kren. Smash baby. Pass vethu. Why? No, now uyazibonela mfethu ikiwi la ayibuyi. Kren vethu. Hayi kabi smash feri mara ngicela ukudla. Ngiyazicelela. Ngikudla. Hayi YouTube angikwazi ukumyeka baby yazi angikwazi ukumyeka ngoba eqinisweni akanavaro uhamba nabangani ngibe deep nonke ngibe deep i deep I'm sure ukuthi I go deeper than her hole angilo nawo mina ngilo namawa Django YouTube siya make short CYA hayi asikaqedi Lo hayi ukuthi akana flop nami yabo sekasaba nokuthi ngiyi30 ngayenzeka ngempayisa halo. Ngiyangithanda. Yabo. Hayi YouTube ngiyacava ukuthi kuma smash up asikudume amagolide. Uyafika ukayini egolide ufuna ngithina uthama. Awufuni ngisho ukuthi uhlome ngespecial. Hey, manje hayi sikubile. Ngani? Enidlulile iphathi yakho. Pendula. And zwakala Khotman fukuchazisela into eyi1. Umuntu ohlome ngespecial
Ngibona ngokuthi ahlome ngeli-1 angazi ngizosithola phi samagolide ayi-3 Fair awuthami. or maybe ngasithola lalande khona amazaza wakhe yabo. Sportsini nje yami. Sure, sportsini. Hayi red bed nawe uyazibonela. Awuyamcaba umkhawuzazi? Mara. Bheka YouTube yacava company. Sesingayiyo ne asikaqedi. Crane mfethu. Crane. Phela ngiyini nawe yabo? Ngiyini nawe. Awuthami umnandi? Mnandi. Awuthami lawa make me look nice angithi. Akusama make me look nice or yini okay. Ama-specs amehlo ithi ngakusukeli nje ngoba uzosuka uthi awungibonanga. Ugrade mfethu. Mnandi nje yami. Yo, azothami mina ngiyile nama-out yabo. Mara angithanda ukuthi amajita amawava wonke angalayidisane angithola. Momjita mfethu uyahutla. Uyayithola uthami. Wena mfethu uclean. Mara at the same time umnyama. Into engizama ukuyisho yiyo ukuthini amanzi no-oil azihlangani. Uyayithola ridings azihlangani. Yo, kawu. Yes. Yo, yabona untanga. Ngathi usipana emayinini yamachakoli mfethu. Or into engizama ukuyisho. Ngizama ukuthi ukawu kahle. Uyifamily yachakoli awuthami. Awusmile la. Usmalela amadoda fa. Hayi bengizama ukusho ukuthi angikuboni kahle at least mongasmile. Ungaphuma lento ongayiboni. Hawu. Ichakoli phela siyakudinga kwa Eskom khona sokwazi ukushaya ugesi. Uyayithola ridings? Yeah. Ngafiri tsanja like angili nawo angili. Igame mustana yaqaba. Sketch achise. Hayi nje yami le. Inja yami yaqava itheni. Ithi ngathi ngigorilla. Hayi feli. Angiqala ukuzwa ngawo Thami. Mara kwesakho kune DS mos. eJartin. Ayikho DS angimangala yacava why unamadlebe edish. So might well kuba bangabi nedish ngoba connectwa kuwe. Yangithola? Sibonga Thami. Khambana. Ufuna uyayiqhubeka le ndaba. Guys, lo nimbona phapha kanje. Uphaphisa lentshebe le flathela amadlozi. Kwethu ubumnyama bakhe utshela abanye ngamachakholi leso sikhathi ngisho yena akangageza kusali oil. Hayi akusintentsha lena. Akusintentsha le. Yacava khambana Thami. Thina abanye masibhedelwa sithi amadlozi asiflathe. Wena mawubhedelwa awakakudunisele. Uyangithola nje yami ingakho unesinyama Manje ufuna crowd kuhlekela. Hayi crowd iyakwazi ukuhleka without me. Akhuleko iyazwakali. Okay now unesay. Batla usiya something. Ihlathi zakhe ngathi uhlafuna itini. Bona amazinya akhe ngathi la mafridge akudala. Makalawa nje yami aklina ukudlula ka ubuso bakho ka. Yabona sonke yisize sigezile ntwana for smash pass. Wena uyazwakala yusha welanga ilanga lonke nempahla boleli ngazo. Uyafika yizo sinukisela ngomjuluko wasengubeni. Ngiyavela ecamereni njengoba kanje. Ntwana khuleka ngine YouTube channel uyayichecka yayithola. Yeah akusintentsha le. Mangabe ungibona ku YouTube channel yami mhlambe imistake. Follow abantu abanjengawe. Of course ntwana yami uyazibonela nawe. Uyazibonela. Abo Black Guys, nathanda ukuphuphisa kabi. Kusemini makasihlangana nemikhovi yasevenda. Senjani kanje? Angathabe kuyakhona. Guys, kumiyeka guys. Fair. Mina ngicela ukubuza one thing crowd. Ngicela ukubuza into eyi-1. Awuthami company like bophe ama trucks. Bophe ama trucks. Yeah, ngasho. Cause ekhoneni ngisho abantu abasakwazi ukugreya ama taxi ulawe. Uyangithola? Kumele ngabe ngizama ukuthi koqala akakhuluma unuka umlomo. So ngathi ukudlula itruck ama dustbin kanti uya. Shit. Yazi uyabonakala nje yami ukuthi wena relax. Khamba. Yeah, bathi ngivale. Okay, athi ngivale ngayi lwazi ngithola. Yacava khambana Thami. Ukwabona like ungakhulumeli la kube ngathi kuvulekela public toilet. Public toilet. Tona usho vivale ngoba nawu nginukela njengalomchwamo wasekhoneni ngithola. Yeah, sure. Marevareni yacava khamba nje yami amasenda yagezwa.
Ngwezwa ngindawo ukuthi shit nginukelwa indeski ngisho no baby girl like wena nene drop ayingeni chava why afuna uchava why ungacavisa fela ngoba udropiwe wena ngokwakho so angeke izingene drop alo muntu engathi umoya ulele ngocolo tasangakhona obviously awusho vivari nje yami phela ngiyathandaza ayayipheli le. So yeah, guys, don't forget to subscribe, like the channel. Here's the channel. Hoa! Awe, siyamove, siza ngapha manje. Hello, ngiphethe bandla. Phethe lihleliwe mhlawumbe. Awubazise lihle ukuthi utholakala kanjani kupha ama socials wakho bese uyabangena uyabasa. Anginama handle but Bamba ke asibangene. Kubo lihle. Benze lilanga labo libe lihle. Njengawo. hello. Alright. Ngishapa. Angeke ngisho kuningi mara pass. Why? Why umpass? Like mara pass. Why umpasa? Yeah. Kuningi. Kuning awubali like kusho usiprefer nyana maybe nama subscribers wethu afuna ukwazi ukuthi yini eningi yabo. Why umpasa? Inkinga uyi red flag. Red flag Nama specs. Ngathi yes. ngathi angibhekanga ne I understand. Thank you. I think ama shades lawo ngishapha Pass. Why? Ngathi awugezanga from last week. Alright. Ngishapa ngiphethe wena. Smash. Alright. Volume khuluma la phezulu. Oh, phela mic. Lo uyaphapha leso sikhathi. Ama edge wakhe engathi wayenze ngamafuthe LCD. Angona ayabukeka kunjengawe so. Yo ahle. ngicela ubuyisele uniform yamaphoyisa we-apartheid. Uboni apartheid wena mobona leplukeleli. Mfethu ngibona ikhakhi ngithi Okay. Asiboni apartheid, siboni poverty. Okay, moboni poverty ulungisa ubuso bakho before uboni poverty. Into ehlala 9 months isizwe ayimchini. Ingcono cause iyabukeka mesingathi khipha isiqoko. Cosikhiphe ke sibona. Thank you. Yabo uyahluleka. Alright. Ngishapho smash. Kana. Alright. Sharp smash. Damn. Yeah. Qedile. Awufuna ukulanda abanye ngale. Awuyabasaba ngathi uthukile kanje. Sikuphi la? Eksengiphethe banda? Ngaphethe seshi nje mfethu. Ya, awubatshele sesho ukuthi utholakala kanjani ama socials wakho mfethu ukuthi bakufollowa kuphi kanjani. Bese siyaba ngenisa iTuna session nje. Yeah. Ngafisa wethu ngithola kandawo yabo. Ama socials awunawo. Anginawo ama socials. Ngoba sabi labantwana bangagezi balande boy. Siya msesho. Abagezi Volume ne. Ngafika Sayituna. Siqala Khona nje la siza ngayo kanje. ayisho grelo them nami ngimnandi ngicela mama manje Volume sesho. amajita ngibona ngathi angayiyo nangayiyo Utawuboni ngiseshitini. useshitini ngibona ngathi bakhomba wena baby girl ngoba khuluma ngamajita kwenzakalani Volume sesho. ngafika nje amazinga siyeke hello alright hayi nandayi nothing wrong mina ngibona ngayo Smash or pass? hayi pass Why? Why umpass? I like yambithi mina ngibona into wrong yabo Manje umphaselani mawungaboni into wrong ngayo? oh mina ngathi smash oh hayi smash baby girl yabo suke ngadida isilungu nenkulumo Ape. alright nami ngishap manje like baby girl why like kubo bonke abantu why now like uze like usmash upass bacelile ne batshele basine bangayenzi into ekanje you understand because bebafuna ukuhlekisa ngawo you understand makayi ayikho into engizoyisha bo ngoba ngeke ngithi umnyama ngoba nami ngimnyama you understand Smash pass. ay pass Why? now uyabona mfethu Ngibona. like yoboni hello baby girl njani
buza ubani khona Ntombenhle hayi manje mfisi like ubuza ne hlala kuphi Akuzwa man sesh. Nyamuzwa sesh. hlala eTibintip ngakuphi manje bafana baseTibintip yini abakuniki kahle ne akwazi wenza lento lezi makawona ubhale phone musi Orin Smash pass. Smash ashoja mnandi mnandi awuthiyama manje uzo zonke izinto mfisi like walanda ingubo sibali khambani kuseyami yakho yeah manje wayicoke nikubolekile ngayifika awuthiyama hayi Bathu seshi. Seshi what? Seshi omnyama. Wale lapho bafethu. How many like for this video guys? 10k views and likes. So drop another episode. Sayituna siva sila. Yabo mina nguwen banging bayeke bonke ngingaqala ngabo lapha ekugcineni ngiyoqeda ngabo le. Uyabayeka? Ngiphethe badla? uphethe Uzaza la Zaza ngifuna uzazisa ukuthi utholakala kanjani bakufollowa kuphi Facebook, TikTok, Instagram bese uyabachula. Facebook ngizongithola ngo Pretty Tasha then ku TikTok dancing_with_Zaza. Sayituna musi. Yeah. Kubo ivoice ke ivoice Zaza ne. Lo pass. Why? Uyambona na black and white ngathi paper le test. Uthola chance yakho relax. Usharp. Pass. Why? Like respectful. Pass. Respectful. Yeah. Hello. Usharp. wena Pass. why Awuna value. Hello. Okay. Smash. Hello. Okay. Usharp. Smash. Hello. Smash. Yeah, good. Yo. Bathini? Bathi black and white ngathi paper le test awuna value. Awuna value wena. Except fethu ngiphethe bala. awuphethe ufizi eyo bafethi ithi boy mo ufizi mangivela bathi onizi khalo boys bathi ngibenza this Volume boy wake. Sure macha mnandi hello Hi. lo imbobo yakhe do enkulu ngakhona ngalungi hash nakhona malishange engeke hello alright lo ubumnyama bathi ngicela ukubusebenzisa njengomkhovi endumbeni right sure yeah sharp smash kana yo smash ne yeah macala yes uyekela ukuzisinda macala ba free yeah sure my gout I difference ibone vama odayile umnyama ayibona esilongwazi ukuyibona idanya Tanak Khotman Nekopa botsa wa le sale le phuphetsi ko tsebeng. yacava yini into engizokutshela yona iteki lakho licheke njenge future yakho yeah Tako please yo yeah ne sikuphi ngapha la ne eksengiphethe bani. What's up, guys? It's your girl Ntombenhle. What's up, guys? It's your girl Ntombenhle. Ku TikTok ngitholakala ngomalumekazi lonke, ku Facebook ngitholakala ngomalumekazi lonke futhi. Danko. Malume kazwe lonke. Yes. Sayenza musi. Asigugu basibangela. Ivoice iko. Hello. Voice. Pass. Nyamuzi. Abakuzwa lapha ingakho ngithi voice. Angikwazi ukukhuluma phezulu. It's ha. Pass. Why? khuluma ungasaba angithi game ngitsho khuluma Bhekame kubatshela ukuthi why umphasa.
Yo. Baba Ish. bantwana lo. Khuluma. Ingathi ulo join abantu abamba nge-30. Okay. Hello. Okay, fine. What's up? Yeah, sharp wena. Pass. Wayimpasa. Uyale. Njengawo. Asiyeke chance akho. Hello. Hello. Smash. What? Some needs to Hello. pass. Smash. Hello. Sharp wena. Smash. Hello. Smash. Zeza ki-30 nje hamba seyangazi. Mash kanjani? Yeah. Yeah. Sila manje kusengiphethe bani? It's Msiju. Awuzazise kanjani ubangela? Hey yo, what's going on YouTube? It's your boy, Sia for the Mummies. Mr. Commander in Chief Loves. Yeah. Voice. Short, you know. Come on, good man. Ngimnandi. I feel Nix. Hello, Chum. Hello, right? Sharp, you know. Sharp. Cute. I like your tea. Smash. Hello. Hello. Sharp. Sharp wena. Sharp. Maka Uncle Sharp ngaleyo ndlela. Uyazwa? Why? Ubumnyama bakho. Buphilo walezu wena akuswala. Wena wenze ngathi umhlophe nje. Mina but I'm better than you. Wena una future. Ugqoke no white ngiyakubona. Umnyama. Ngcono thande. Bekusumnyama kanjani? Go smile ke. Smile. Uzama ukuhlekisa crowd. Smile. Yo, uzongiluma. Ungakwati. Pes. Hello. Guys. Ngahaki. Ngiphathi. One. Yo, kwe. Smash. Yo. Asize kuye kuqala. Uyenzelani manje lento yenzayo? Wayimncishi yakhe umuntu. Nje. Ngingafuni. Okay. Eksengiphethe bala. What up, YouTube? What up, YouTube? It is your boy, Scala SA, your iconic superstar. I'm Fana Chonchel Mandela, and that's why you know me. Yes. Voice njayami. Yeah, sure. Uzwe laba abantu abada. Ngifuna bekuzwe la. Mnandi anginasikhala maka ngine-problem. Yeah, sure. Usomo phambi kwabantu. Ngisho nje, sure. File abe ngibuza. Khuleka. Sure. Yeah, sure, khamba. Mnandi anginasikhala. Yeah, sure. Khamba. Yini ka ufuna ukuthi mubi public. Yo, hayi. Leyiphuma kuwe file. Bathi ngimuhle private, ngimubi public. Fikile khambani macala thi ngikhonto kokugcina ithi nguza ngathi bokhuluma ngazi bothini Cha ngisakhuluma bese ngidlulile lapho wena usufuna ukuthini file. File umacala ogundile siyambona makakekho umntana amdlayo yangithola wena ka movie to the fullest movie kayi 1 kayi 2 kayi 3 usona umyazenzisa Ala kuyangibona shuthi isidalo inganje. nganje Yeah, Black Forest ingcono kunayo. Wena uyafakelela file. Siyeka hayi. Afela uthama. acha khamba kamina nginesikhala umacala kuyasho i27 umacala uvele wavundula ibhloko lakamkhulu wakhe lukuye esontweni ayitho khamba nje singangena Come on. mnandi angazi noma ngifuna ukubuza wena ama-age awenziwa kanje Wena wabona yenziwa kanjani? mina ngibuza wena Umeqeda uzela qwena ama-socks nama-sandals ugoqe nebhlukwe maruze kwismash pass nejacket engathi liyakithika nesigqoko. Lo ama-edge a-right inkinga isiphongo esikhulu yangithola ngathi ikophi lepipi. Umoya wakho lothi mokhuluma uyenze so. awuchomi uyaspita Lo
mantwana lo ngifuna umphendula lo uyaphapha kube ngebody count yakhe yothengela uchomi yakhe icathulo biza siphaphela la icathulo zakhe ziklini ukudlula zakho and ziyabukeka bona siyabukeka kuleso inyawo uyazibona ukuthi ijini igqoke wena noma uyigqokile wena nje obulugqokile kwenzakalani mina ngibona ngathi ijini uyojump umfula wena nje obugoqese lo ngine message babungizwe sicela usizo uze ngayinga sekhulisa pha uhlala eDurban Deep lo akufanelanga umshini ngihlala eDurban Deep ngihlala esikolweni eDurban Deep vela abantwana abakanjabekho bayaqala ukuba muhle ngiya understand ukuthi wayehlala e-student because bayamvalela endumbeni every day endumbeni faka abantu endumbeni ngibona ngawo okay yena uJomo wekhanda into ayikhuluma ayikho into ayikhuluma yikho uzibona ukuthi unjani nje ubuzothi into ayikhuluma yikho nginjani wena uzibona nje ukuthi unjani kunje umubi ngizwa uzwa ngamvela ngithi uyangizwa ukuthi ngiyasho ya ungadlula ke pass I feel the pass ya come back okay I feel anginasikhala hello why anginasikhala okay I feel ngayi anginasikhala feel Yes guys, like ikhona merchandise eDusty Bunny mawuyifuna utholakala kwiDusty Bunny page wonke ama social media platform TikTok, Facebook yonke indawo search nje Dusty Bunny ku YouTube guys uDusty Media. Don't forget to like, subscribe and share. Njengamanje sofa ukhanyisile mangena cela nonke nithi mangena uzobangena vele uzobangena vele sanibonani bafethu khanyisile sharp voice smash njalo smash chomi marucho makatshela ukuthi maqeda ukwenza i-edge ibizwa ngani nge-sunlight uyicobisa lento le akatshela chomi ngicela ubambelana umngane wakho yazi uyashayina wena uwe nje uyiwona umbashula zakuthela awufuni alright ke thi ngibekele yona azatshela something nama ngizothi after the video soyiphela chomi mina ngiyakuthanda yezo and ngizokutshela into e-honest bamba nali phet kunika i-discharge okay angazi ke ngizwa ngawe ke chomi na igatha ke ngicela uyofasa ikuku ngoba iyalela ayifuni na fele smash Siktalela. Hello. Angengikule. Ngekule. Alright. Angifuni bangibone. Alright. Ngizokuphendula ne. Anginankingi uzongiphendula ungikule sha. Wena utshele lava ngalo. Oh, Sanibonani. Ungudla. Uhleka mina. Uhleka mina ne? Uhleka mina. Yes, dan. Respectful, hayi. Respectfully so. Mara mngani wami, phezi respectfully phezi, but nawe sometimes ke na mfethu ubuzimisela ube neqa ne sharp awunyama awunyama bona bathi uhambe wena ngeyi30 hayi banjalo mfethu mama ngante wakayisho ayizwa lento ngiyabona mfana ya small smash ntaka ya wena smash every day ntaka ngeke ngismash oh okay guys, that's the end of the video. Don't forget to like, subscribe and share. Comment down below more. Comment umuntu ofuna ukumbona on the next video. Sizobe sinani nonke. Oh Afithu konje ni Dusty Bunny kindly
reach out Twitter Stipani guys. Nangithola tholakala vele kasi support mara next time ukuthi manisithethela abantwana abagezana. Sorry khona into engekhohliwe. No. Ifridge masifika lapho. Kuya ngapha. Yo. Ngiyaqala ukubona into enje guys. Yo. Stock suit esivayayo. Like stock suit esihambayo. Niyazibonela nana ama drumstick. Ayazidlela namawuntwana. Okay, ngiyazibona ukuthi mina ngiyi-stock suite esihambayo, at least i-stock suite siyahalelisa mawuhlangana naso. Wena ngathi mawufika, yabona mawufika ngaseButcher like eShoprite somewhere lapho. Mawuhlangana khona ama-biltong. Wena i-biltong lengahalelise womile emnyama. Sayvala, guys. Guys, don't forget to like, share, subscribe to the channel, man. 2K followers. We thank you guys and we love you so much.